babukela emakhaya. Siyanamukela kwigumbi lamakhosikazi. Sihleli lapha noMyeni Mseleko ehlangene nabodadewabo bonke baMseleko. Sanibonani babukeli emakhaya, umamkhulu wami Mseleko. Sanibonani babukeli umama wami Mseleko. Sanibonani babukeli umakhumalo Mseleko. Namhlanje sizokhuluma ngodaba deep ngohlobo lwesimanga. Lamzala ngesizulu uCousin ujola nomyeni. Ukuthi konje into kanjalo uyithatha kanjani noma sowuyizwile kumele wenze kanjani noma iqala kanjani izinto ezinjalo. Yini eyenza ukuthi uCousin noma ubaba azazigcine sejola noCousin wenziwe isilima kudlalwe ngawo. Thola ukuthi abantu abazi abanye abantu abaningi bayazi. Kwesikhathi bayazi bonke kodwa wena ofihlelwayo. Sure. Asizwe ukuthi ke abanye abantu bathini ngalolu daba. Abanophosa right. So idinga ukwehliswa le ndaba ukuthi cabanga ngibinda singakayikhulumi nje. Cousin wami ujola nomyeni. Hey bebebonana lekhaya kusho ukuthi uCousin abakasivasheli. On a serious note, nithini? Yeah, inzima. Into ebuhlungu ukuthi izinto ezinje sorry bal. Into ebuhlungu ukuthi izinto enje ziyenzeka. Yeah. And ukuzicontrola kukancane kakhulu because uCousin wakho umthatha njengo uwena. So usisi wami ngeke ngikwazi ukumlimit ukuthi ubonana nobani akabonani nobani, ukhuluma nomyeni wami akakhulumi nomyeni wami. Mind ukhona nanezinto othola ukuthi kwezinye ikhathi mangabe unama issues nomyeni wakho umuntu akwazi ukukhuluma naye. One uzomxoxela, okwesibili usisi wakho uyakwazi ukuthi ayokhuluma nomyeni wakho izinto ohlulekayo ukuzikhuluma. So imagine uvulile naleyo room yokuthi so ke ayikho into ezokuthusa ayijwayelekile phela futhi okokuqala lento. So yini engakuthusa mawubona umyeni wakho enoCousin wakho? Yini engakuthusa mawubona umyeni wakho enosisi wakho? Ayikho. So kunokwenzeka ukuthi uCousin uze wajola nomyeni nje is because izinto wena ozikhulumayo kuyena uCousin ngomyeni wakho. Imake madoda. Angithi mawukhuluma yes, noma ngabe ezinhle noma ngabe ezimbi. Kodwa the minute ukhuluma naye uzomtshela wena ukuthi nomyeni wakho nenza ukuthi nokuthi is either uyayihalela uyazifisa naye. Kanti vele umyeni wakho ke nje vele ugangile naye. Angithi somehow mengabe ukhuluma noCousin usuke mhlambe ukuthi you are seeking for advice mhlambe for whatever suke yenzeka kuwena phakathi kwakho nomyeni wakho. Uyayizwa leyo nto. It's not ukuthi mhlambe ukhuluma noCousin just because ufisa ukuthi ahalele ukuthi naye abe ku same setup ukhuluma naye njenge family member. Ukuthi mhlawumbe angakusiza kuleyo nkingo osukubhekena nayo. Yebo into ya cousin icishe ifane nento yomngane nodadewethu because nomngane bajola namadoda friends. Madoda uthi kuthi akufani ukuthi enene abangani bethu umngane usisi uCousin. It's a no-go area. Umuntu ongeke umcabangele ukuthi angathandana nomuntu wakho, but it happens. So yonke into uyikhuluma naye. Yes, because isifuba sakho yimbi. Like yonke into njengomngane wakho. The same that's why kuba is because uwazi yonke into. Indaba zenu not exactly indaba. Umuzi wakho uyawazi. Angisho kanjalo ngithi nje umuzi wakho uyakwazi. Then sohlukanisa kanjani ke manginomngane ukuthi angikhulume into zethu ngingayifaki izinto zomuzi wami. It's even better makuwumngane because ungakwazi ukukhatha ama ties nomngane. Yeah. uCousin wala ekhaya ngeke ngikwazi ukulimitha ngoba uyabona ukuthi sigaqhamuka lento ethi kusho ukuthi akumele abangani bakho ubafake kakhulu ephaketheni nekwakho nani. Umuntu wala ekhaya whether I like it or not uzofika and umuntu wala ekhaya phela ngimsoli futhi. So ngizomkhathala lo cousin kanti bengivakashela uzokwazi ngathi kade belele la ekamereni lami
Kodwa kuyona yonke leyo nto lento idinga umuntu oyedwa ozothi meyazi mase yaqonda akutshela. Ungavuma Shibas ukuchitha umuzi kaMato ngoba manje into ebuhlungu ke phela angithi ifanele ube nendlela. Ethika ngiqonda yena umama la ekhaya ukuthi ubokubhekisise kunento engayiqonda ngisho ukuthi khona avela jika umama la ekhaya athi sewufuna indoda yami ngichithela umuzi ngoba iproblem enye Shibas right but abantu besifazane nabo futhi khona abantu abangaboniseki qonda ukhazini hlukana nokuthi it's either uyayeka ukumvakashela ngoba wenza 1 no 2 no 3 noma ngiyamtshela. Mina ngiyayithanda leyo. Mina kuthiwa kuyimina ngambiza ukhazini angivakashele. Afike ekhona umyeni ngithi nina nobabili nenzani. Let's say awukatholi Mato. Angithi awukatholi kwazi mina. Angisengiyazi phela manje sengitsheliwe. Mato sisafuna ukuresolve. Ushibase ufuna ukuresolve le party leyo ukuthi ifika kanjani kuwena. Siphikisana ngokuthi ngizothi ngiyakutshela uyibuke ngelinye ilihlo noma uve ubhidlika umuzi ngibe guilt ukuthi ngakuchithela umuzi. So kushibase uqhamuka nelinye point lokuthi lo gangayo laba babili abagangayo iyakubona uyokhuluma nabo uma le uma uthaniyeki ngizoceba wena lokukhulisa cousin uma ngabe indoda ya ishela ucousin wakho kahle kahle ucousin ufanele buyele kuwena ucousin fanele yena uma ngabe nesimilo akwazi ukuthi ene ayitshele indoda yakho ukuthi no akufuzile ngabe wenza into kanje ngizomtshela ubani moqo uzoyitshela kanjani ngoba uyayifuna nje because nendoda yamfuna uCousin. Inkinga ke yileyo ke yokuthi ke uvela uCousin uyafana nale ndoda. Uma do right methi izinto esizikhulumayo sometimes mhlawumbe kumele sibe nelimit ngoba uxoxa kuhle uthi ufuna ukwenza umuzi wakho ukuthi bamthande usibari kube njani bahalele lokho ngoba phela ama relationships la iminyango ayashayana so kuthiwe usavela lapho umuhle kangaka umuntu wesilisa seyamfuna uxoxa kubhlungu ukukhalisayo athola intuba futhi yomngena asebenze na le ekhalisayo manje omshingani kodwa onokade nawe exactly ama advices zakhe manje achithele eminyango and wakini kanjani njengoba phela ekuchithele eminyango ingoba ungena yena ufuna ukungena yebo kusho ukuthi yonke sibuyisele ekuthini sibheke ukuthi abantu esiphila nabo ubani and singathatha abantu kancane ngokuthi ucabanga ukuthi nje because umuntu ifamily kusho ukuthi sibuyele ekuthini izwe lifile awusakwazi ukuthemba and ibhlungu leyo nto ke ngoba bakhona abathembekile and izo affecta wonke manje ama relationships because of mhlawumbe izambane elilodwa libolile and sekonakala wonke ke manje ama relationships ngoba ungakhulumi futhi kunzima ngiyagulisa ubona abantu beba ne depression beshona bayafa zonke izinto lezo befihla amadoda yebo because noma setholile noma senesimo usaba ukuthi abantu bazothini angayikobika ekhaya angayikokwenzani it's either kuyabulawana ngoba phela ngeke ningabulalani sengizwile ula angazi ngizoreact kanjani because asikwazi ukucontrol indlela esireact ngayo as-react ngendlela efanayo imagine ke le ndoda le kahlehle iyona izambane libolile izoqhatha umndeni mina ngithi ngiyala as much as noCousin ekhohlakele kodwa umuntu wakini ngeke uzomlahlaphi ngoba umgoda wukho kodwa wena ndoda mphini sewuqhathela nomndeni Jesu buyala lana ekutheni kusho abantu besilisa babacabangela abantu besifazane nabesifazane babacabangela abanye abantu besifazane nabesifazane babacabangela abanye abantu besifazane because ungathola ukuthi ke okay umyeni mhlambe uzenza imove kuCousin it's because mhlambe ubona ama actions akaCousin nezinto ezinjalo siyenzeka ngoba uthola ukuthi naye noma bekade engazimisela ukwenza something but njengomuntu wesilisa and knowing ukuthi abantu besilisa ba-weak uzobona izinto ezenziwa uCousin wangikhumbuza nansi what is happening on the river uyabona ukuthi lo mkhwenyane uqondile uthethwe akahluphi kodwa uwiswa umuntu wesifazane uwiswa umuntu wesifazane akenzile lutho yena bayathandana nomkakhe futhi umkakhe umthanda sazonke
kodwa nangumuntu wesifazane ongenela ekhaya kungazuthi Ufuna ngenkani uzo and seya blackmail futhi of into eyenziwe yena because ayiveli iqale nje avumanga kodwa manje uzithole sobishini cabanga isituation enjalo ukuthi singaba blame abesilisa but nabesifazane banayo indima enkulu abayidlalayo ekuthini baze bamuse nalo wesilisa yeah kanjani abantu besifazane amanye kodwa ke naye lo wesilisa akuniki satisfaction ukuthi mekukuthi lo wesifazane uyamsedusa or whatever afole for leyo nto naye kumele athathe istand akwazi ukuyimela shuthi vele kahle kahle boba u2 barong boba u2 akekho sizothu right they must both face consequences exactly because of ama actions wabo because awukwazi ukublame omunye nomunye ungiblame ngoba na uvumile na uqalile niyafana nje kahle kahle nabo abantu besilisa ngathi abasakwazi ukuhlonipha imishado yabo amakhosikazi ukuthi akahlonishwa uma ungabe wena uyindoda oshadile nomuntu uphinda futhi uthandana noCousin wakhe leyo nto isho ukuthi nje wena ungaphinde futhi umithise khona la kacele futhi mina ngibe ngowacele zikhona ke leyo nto lemato isalela enye into yokuthi zingakanani izingane ezingazazi identity yazo because of ukuzaleka kabi efihlweni bese ziyafihlela ngoba njengoba ingane izalwe kweyala ekhaya izalwa ingane izalwe kakhumalo udadewethu sekufanele kuqanjwa manje ingane iluziswa identity manje iyofakwa insika yakho noma uyoyisulela nikezwe ujola because unaye phela umuntu ajola waphela wala ekhaya lo muntu nangu laleni nengane yasekhaya isingena deep ke manje seyingena komunye umuntu ke manje ongena cala ose affected because of lento le omunye kuthiwe nje wabaleka ubaba wakhe exactly ngene ngamazana nayo ingane yakhe athole leyo ingane cousin uyibone ingane uthi le ngane yakhe ayafana kodwa nomyeni wami kuthiwa abantu mabehlala ndawo yena babehlala ndawo sebefana abantu bonke abankulunkulu le ngane cousin exactly nomyeni wami lokhu igaluza ngani ivakashela yes lesi I very asifana la ifasha njalo iyafana nomyeni wami iyafana futhi le ngane hayi kodwa bafazi hayi guys yes this one is very deep it is very deep so asivele siyixoxe and come back sizodiscuss leyo ukuthi ingane ke basebenza identity yayo because of manje phela fakufihla izinto la kuzofiwa so sizokwenza njani so asibuye singene deep to that but le ivelile yona ukuthi ayisebenzi and yimbi and asikho ignorant siyazi ukuthi lezi zinto ziyenzeka so akusikwazi ukuzibalekela hence why sizidiscuss namhlanje and hope ukuthi uzolithola usizo we coming back